Indebenkulil. Ngiyabingelela bantwana benkosi enkulu yakuThixo kaNazaretha. Koze isabatha semini siphathela umbangela uDlamuka wasesiyavuka kuSibusisa. Indebenkulil. Umthandazo wesabatha emini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Amen. Nkosi yamakhosi. Ngiyacela ezulwini phethe umkhuhlane. Cela ubaba umshumayeli wakho Nkosi, ubaba umshumayeli uDumisa wasesiyavuka wani. Angilekelele umthandazo wesabatha isibusiso uyosithola ezulwini. Amen. Inovalo baba ngisaba umthumile emsebenzini wakho wasezulwini ngumntwana wasemhlabeni. Ngiyacela Nkosi ngingawona umsebenzi wakho ngithume wona. Ngicela Nkosi namazwi engizowadlulisa lapha Shembe Ngcwele kube ngamazwi avela kuwe Nkosi yamakhosi. Amen. Mina ngibe umbhobho wena Nkosi ukhulume ngoba umsebenzi wakho lo owehla nawe ezulwini uze emhlabeni. Amen. Amen. Ngumntwana omncane kakhulu, wonke amehlo abheke mina, ngisho neyintatheli zibheke mina, nabavisualizayo kuzwakala le nkonzo engithunywe yona izozwakala umhlaba wonke ngobuchwepheshe bamanje. Inkonzo yokugcina kulonyaka, isabatha lokugcina leli alisekho elinye. Amazi-ke ezulwini ukuthi uNkulunkulu uthini ungithume esabatheni lokugcina enyakeni, alisekho elinye isabatha oyobulibona kulonyaka, isabatha lokugcina namhlanje. Amen. Cela ukudlula engomeni ngithathe lapha ku 97 masibuka ihlabelelo zasezulwini. Amaphika nkaniwo aphelela amaphika nkaniwo
Ngiyayikhetha inkosi enkulu uShembe uNyazi Zulu. Ekseni kade sidalele umnewethu umsomi owala kithi abanewethu abadala ungazi imincane ukhulele kuye abanewethu abadala obaba umsomi. Amen. Usiphi inkonzo emnandi, inkonzo enhliziyo. Amen. Ngithunyiwe bantwana bahle, ngithunywe uNkulunkulu. Umntwana omncane osabhibhidlayo. Uma ngikhulume kwangezwakala kahle ubosho ukuthi hayi ushilo ukuthi vele uyabhibhidla. uNkulunkulu ngithumile emsebenzini wakhe. uNkulunkulu esimkhonza uNyazi wezulu ekwaNongoma enyokeni esigodlweni sesilo. Umemezelile wathi umhlangano uyaphuma ngomhla ka-5 January 2025. Amen. Wanele wamemeza kanjalo banyakaza okhokho bethu kwabheka bezayo. Amen. Wanele wamemeza uNkulunkulu phambi kwethu banyakaza okhokho bethu abawo kwabheka bezayo. Mzukwane ethu yangena umdedele bazobuya bonke kwabheka bezayo bezohlala esangweni bezokusilinda khona imindeni ngemindeni. Mzukwane nje ethi uNkulunkulu yangena umdedele ngosuku othile izosuka imindeni yethu kabheka bezayo izohlala esangweni. Lokukhuluma ngokukhuluma ngizokusekela. Emzini wasekuphakameni ezansi ngakaziwa la ekhaya. Kwake kwakhuluma uThabethe. Wagula kakhulu baba uThabethe waze wathathwa iswe lapho kwakulindwa khona. Wayithandazelwa engahamba emhlabeni futhi engasindi. Njalo lokubiwa ngothandazwa ubaba uThabethe engahambi futhi engasindi. Kwathi ngelinye ilanga kuyothandazwa. Kwathandazwa wayesethu ubaba uThabethe ucela kusala umfundisi. Baphuma abantu wasala umfundisi. Kwathi dukuduku waphuma umfundisi. Umndeni kababa uThabethe mawuyombheka uyafika umphefumulo kababa uThabethe usuphumile. Wabusa uyahlela umndeni njengawo wonke umuntu masehambile uyahlelelwa ukuthi uzobekwa kanjani. Wahlela umndeni ubaba uThabethe lapha kabheka bezayo ephakameni la ikhona. Wahlelwa wabeka ubaba uThabethe kwabheka bezayo zahlakazeka ihlobo nomndeni zabuyela emakhaya. Kwathi kuJulayi njengoba siya kuJanuary. Kwathi kuJulayi emzini wasekuphakameni. Unkosikazi kaThabethe wabona uThabethe phakathi komuzi ekuphakameni wathuka unkosikazi kaThabethe baba ngoba sakubeka kabheka beza ufike kanjani lapha. Unkosikazi kaThabethe ubuza uThabethe umyeni wakhe olapha kabheka bezayo la ikhona namanje kwabheka bezayo. Uthi uThabethe nkosikazi njengoba ungibona ngilapha sibaningi. Inkosi yamaNazaretha inkosi ila ukhakhayelwe inkomo zasemkhayiteni. Uthi bifikile kabheka bezayo
kaJulayi njengoba ungibone nje sibaningi esikhona lapha ePhakameni besiyomenywa kaBhekabezayo kodwa abaningi futhi basele kaBhekabezayo abasele kaBhekabezayo bacindezelwe ngamathuna abo abanye balele emanzini thina silapha kuJulayi esahambe emhlabeni sivuma izono umuntu ohamba yolala ethuneni engazange wasivuma isono akavuki sengathi ke lelo shwa belingehlele mina noma lehlele wena uThabethe abaningi basele kaBhekabezayo abaningi futhi bakhona kuJulayi uthi abala kuJulayi abavunyeliwe ngabalindi bakwaBhekabezayo ukuba beze emhlanganweni kaJulayi ngoba bahamba beyivumile izono kubaphathi babo. Amen. Sono sakho bozivuma noma esihlahleni ngoba la isiyakhona kakudlala. Sono samba nomuntu siyesongena naye egodini mayengazange wazivuma. Njengoba ke uNkulunkulu eseshilo wathi mhla ka5 fika kuphuma umhlangano. Imndeni yethu kaBhekabezayo isilingizwi lokuthi umdedele ungena nini ibisiyabuya izohlala la esangweni izosilinda khona. Ngabe abakini bazokufika ukufanele ukuba ube nabo lapha esangweni. Uma usuphuma umhlangano funeke silalele abagadi bomsebenzi kaNkulunkulu uShembe uNyazi lwezulu abefundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli o-anti uma bethi ungayenzi lento musu kuyenza ngoba baniyeziwe umthetho ukuthi abakhokhele kuze mawudlula lemhlabeni bonani noShembe kuzisana. Amen. Manje nje bagcotshwa yima nhlakisuthi bethi yima mama yima ngoba laba bakini ongene nabo uma ukhuzungezwa osesihlalweni ukhuluma nabakini athi niyayibona ingane yenu ukuthi yenzani bese beyashingila bahambe ubusuba uhlupho la ebandleni yoba uhlupha njengoba abantu bakini abekho ekhaya kuzwa njalo musukwenza ukuthi yingoba abantu bakini abekho la ekhaya ngoba uyahlupha kuzwe ngapha lo sesihlalweni bese etshela laba bakini athi niyayibona ingane yenu ukuthi yenzani ayizwa mayikhuzwa bese beyashingila bakini bahambe. Shumayeli uNcube eke sibheke la esibhalweni sithinte nala esibhalweni uNkulunkulu ungithumile awubheke lapha kuMateyu awubheke kuMateyu 10 verse 37 Mateyu 10 verse 37 ithunywe uNkulunkulu ezulwini wathi ngimenzele umsebenzi wakhe wasezulwini mina ngiyingana ngiwazi umsebenzi wasezulwini kodwa ngicele yena ngathi akube uyena oshoyo ukuthi angithini bese ngisho lokho. Mateyu 10 verse 37 Othanda uyise nonina kakhulu kunami othanda uyise nonina kakhulu kunoShembe losesihlalweni kangifanele akafanele uNyazi nothanda indodana nendodakazi nothanda indodana nendodakazi yakhe
isiphambano sakhe. Sidele konke okukhona emhlabeni sakhetha uShembe uNyazi nobani njengoba silapha singene ngesango lekhaya nobani uthola isiphambano sakhe. Ongasithabathi isiphambano sakhe alandela uShembe uNyazi lweZulu akayifanele lenkolo. Ngiyabonga baba hlala phansi. Ngiyabonga hlala phansi. uShembe wayehluphekela lenkolo kakhulu. Ngiyabonga Shembe weZulu kithi. uShembe fika kulelizwe wafikela lapha eThekwini. La engumvangeli khona. Wafikela lapha eThekwini la engumvangeli khona. Wafika wahlala phansi kwesihlahla ekhoneni le ground iGreatville kumanje. Wabonwa unkosikazi unina kababa uSolomon Mdluli. Obaba uSolomon Mdluli ngikhulele kubona esontweni. Bonke nobaba uJakobe ngubane, nobaba uJosepha Ngema, obaba engikhulele kubona esontweni. Obaba bebekhona ngelibandla ngaphambili. Ubonwa uMamnyando, intombi yalapha eNwabe eMbumbulu, eyigane uyise kaSolomon Mdluli. Uyise kaSolomon Mdluli esebenza kaloliwe. Unkosikazi kababa kaMdluli ulokhu embona lo baba. Kodwa manje adideke ngoba lo baba ulokhu eyaluza uyahlala phansi kwesihlahla kuyanyamalala. Kwathi ngelinye ilanga wayijuba uMamnyando unina kaMvangeli uSolomon Mdluli. Waya kuyena lo baba. Abantu bebaqala kade bengonakele besaba ihlazo. Waya kuyena lo baba wambuza engazi la ukuthi ubuza uNkulunkulu. Lwayichaza uGagane. Uthi unina kaMvangeli ucela ukuthi angene lapha eNkopholo eyayihlala abantu bakaloliwe la eThekwini. Khona azokamenzela inkomsho etiye ngoba ulokhu embona ehlala phansi kwesihlahla akazi ukuthi udlani. Lwavuma uGagane lwaya lapha eNkopholo la kuhlala khona abantu bakaloliwe eThekwini. Wafika unkosikazi kaMdluli wenzela uGagane itiye. Wabe esebuza unkosikazi kaMdluli ukuthi ubani uqhamukapi kanjani. Lwayichaza uGagane ukuthi uqhamuka eNtabazo. Lwayichaza ukuthi uqhamuka eNtabazo. Wathi uGagane saphuza itiye kwangena uyise kaMdluli umfundisi wase-American Board. Wangena wangaxwaya ngoba abantu baqale bebengonakele. Angugcizelele lokho. Namhlanje ungaxwaya mawufica indoda emzini wakho iphuza itiye. Angithi madoda. Ungaxwaya isikhathi namhlanje ufica indoda emzini wakho iphuza itiye. Uyise kaMvangeli Mdluli wasiyaxhumana noGagane lwaseluyasho uGagane esuke eNtabazwe luthunywe izwi la eMpumalanga ukube lizoqoqa indlu kaDingane senza ngakhona. Amen. Waseyichaza uMdluli wathi mina
umfundisi wase-American Board. Base beyaxhumana ngomoya wokukholwa. Uthi umdluli umfundisi wase-American Board uyise kaSolomon Mdluli uthi Mr. Shembe sinemkonzo emanzi Mtoti ezobe ihlanganisa abefundisi sicela kusasa sambe nawe uzolala la ekhaya kuze sikwazi ukukhamba isikhathi. Luthi uGagane hawu mina ngilala emzini womuntu ngizobuyela lapha engihlala khona ungasho isikhathi esohamba ngaso. Kusho umnikazi wesikhathi. Lwahamba uGagane labuyela lesa sihlahla evondela. Ekseni lwafika la eNkopholo basuka nobaba uMdluli uyise kaSolomoni baphikelele emanzi Mtoti enkonzweni ehlanganisa abefundisi. Mabefika uMdluli wasiyabethula uGagane kubefundisi beyinkonzo base bethe abefundisi socela inkonzo siyiphathele uShembe. Bafika bamhlonipha bahlonipha uGagane abefundisi beyinkonzo bathi ucela inkonzo siyiphathele uShembe lwayiqala uGagane inkonzo. Lwahlabela isihlabelelo esithi ngahazulwa ngenxa yakho libala phakade bavele baphalaza abefundisi beyinkonzo. Baphalaza izifo. Abahayiza bahayiza. Baqabeka ukuthi uhlobo luni lomfundisi lo othi mayivula umlomo uphuma umlilo. Amen. Ikhuluma ngendaba seThekwini ngoba ngumvangeli wakhona. Amen. Amen. Yangakini ngobe ngiyixoxa ngelinye ilanga. Sekugula ingane yakwaNduli la ngaphesha kwestation ngaphesha komfulumngeni ngasesiteshini la mina ngakhiwa kanje idolobha lasenemizi yabantu bengakaxoshwa abantu eThekwini abanye begcwele ngale emkhumbana. Sekugula ingane yakwaNduli uGagane sahlala phansi kwesihlahla alikakutholi inhlangakazi alikakutholi kuphakamile. Usahlala eThekwini yagula ingane yakwaNduli bayithatha bakwaNduli bayise enyangeni okwakuthiwa uphushele yakamdlezane eyayi ngasendawo sesiteshini sasemngeni. Mabe ifika enyangeni ithi inyanga lengane ayisekho emhlabeni kodwa manje ingakholwa lokho engikushoyo yiseni kuDr Makhothi kuRidge Road phezulu. Abazi idolobha ke bayakwazi kuRidge Road. Amen. Phezulu ngako Overport. Basuke abakwaNduli ingane bayifaka emhlane bayibophe kuzingabonwa abantu baphikelele emzini kaMakhothi kwangasona isibhedlela kwakuumuzi nje onesejana eMakhothi soba isibhedlela manje. Mabefika kuMakhothi bayibuka uMakhothi uthi le ngane lesikhathi esingaka ihambile emhlabeni ithathe leyingcwaba. uMakhothi ufakazela inyanga bayithathe bayibusele emhlane bayibophe basuke uRidge Road bashone ko-Overport ko-Masgriva ko-Mission Park. Uma beqhamukele evondela bayithele phezu koGagane umnikazi webandla. Ababuze qala sambona abantu abami uvuma umndeni wakaNduli. Hawu kwase ngathi angikhululekile nje bathi haya sinefika sikhululekile wathi cha ngikhululekile bantu bami. Wathi yini niyibelethe wathi yehliseni lento eniyibelethe. Kwasho ukuthi ke izwi kaShembe ngaliphikiswa emhlabeni nasezulwini bayehlisa bathi hayi ingane ayisekho emhlabeni. Uthi luthu uGagane bayivula ucela ukuyibona bayivula
Uluthi ugagane eke beyivula amehlo, bayivula amehlo bayiphephetha ngomoya walo. Uthi eke livule amakhala, bayivula amakhala, ugagane bayiphephetha ngomoya walo. Amen. Abayivula umlomo, bayivula umlomo, bathi uma bayivula umlomo avele yathimula ingane. Imisebenzi eyenziwa uShembe fika kuleli izwe lakithi. Amen. Engakayi ngakini. Wayenzele eThekwini. Wathi abayivula umlomo ingane wayiphephetha ngomoya wakhe uShembe wasezulwini avele yathimula ingane yavuka. Amen. Ingakho ke silapha nje unyazi lesiqoqile sisezulwini singoni ezulwini. Siphathe kahle njengoba beseshilo wathi umhlangano uyaphuma umhla ka5 asilalela abazobe bebekiwe kuthiwa basigade sibahloniphe ngoba mangahloniphi bona awuhloniphi unyazi. Kuzoqala la egcekeni nje beluleka abashumayeli ngakwenza ukuthi ayazile kuwena uso out. Mama nje wakhipha igama kumgcotsha ukuthi awuzile kuyena uze kuShembe ususuliwe. Lento yenziwa abantu banamhlanje. Othi mawuthi uyamluleka athi mina ngize kuShembe. Kuzoqala la egcekeni uphuma umhlangano sihambe silawulwa siye songena konkosi emaqadini silawulwe uphuma umhlangano uyongena eparishini silawulwe njalo siye sodundubala phezulu siye soshona phansi engolweni siyalawulwa siye sohlala phansi engolweni siyalawulwa ukukholwa lekhaya ukulalela. Bangafuni ukulalela bohlala kini ngoba uzowona umhlangano kaShembe. Bangafuni nje ukulalela ubohlala kini. Yabo nje umhla ka1 unini. Unini umhla ka1? Ulesibili, ulesithathu. Igadi ingane singaniphuzisi izinto ezirong zithi amajuice afikile. Gcina usuphuza amawayini uyiNazareth. Zithi ayiphuza ijuice efikile ziphuzisa iwayini uyayibona indlisi iyadilaya ngoba udlulwa lutho wena. Uma ungakwazi ukufunda ulimi lwesilungu phuza iOros noma iCoca-Cola. Mahamba uphuza amajuice afikile ngoba uzogcina uphuza amawayini uyayibona indlisi iyadilaya zikuhleki ingane ngoba awudlulwa lutho. Khona iOros squash neCoca-Cola zona zinto eziphuzwayo ke lezo. Ayiphuza ijuice efikile. Uzophuza ijuice efikile usangana ikhaya. Kambe uyafika la ekhaya kade niphuza ebusuku awusezwa mawulawulwa. Awusezwa mawulawulwa. Phuza iOros noma uphuza iCoca-Cola gcine lapho. Mayiphuza into ongayazi. Sebenzi kaNkulunkulu mningi ngingakhuluma ngize ngone ezulwini. uNkulunkulu angisole kanti ngiyingane ezalelwe emakhaya. Ukusolwa lapha abanewethu bonke umsomi lokade phethe inkonzo abanewethu abadala bayaza ngaze ngisolwe mina ngoba ngiyingane ekhulile ekhaya. Bakhula ngalosi inkomo zakithi. Ingane ekhulu yalosi inkomo zakubo iyasaba ihlazo. Niyakwazi lokho madoda? Amen. Umuntu okhulu walusa nje inkomo zakubo uyakusaba ihlazo. Manje ngaze ngisolwe. uNkulunkulu omuhle ngiyesaba baba. Ngisaba ukuthi mangiqhubeka nokukhuluma
ngingaze ngigcine Nkosi nguwona umsebenzi wakho. Ngicela ukubuyisela ezulwini kusemnandi ngalamazwi ushemba ngiphile wona. Ngicela ukwehlela ngezansi Inkosi ibusisa abazwileyo. Siyabonga amazwi omnalesothi umbongelo wenkosi, Inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-28. Ngicela umshumayeli uLuthuli wasesambula asolele isebele Inkosi imbusise.